Ngilanda exoxeni sokunezelekanyana iy'ndaba zonke ezatholana phewembesi phakabeni phayekwana ngisho ukubhala ngisho kwena wethemeshe phebeli lapha kwena wephazalithi emnyama abayinophi izimpondo ezidinga sezobebayonke kuyisese sikala ngambalele benosiyephu kuyisiphuku sikadlomo benonsale kuyisiphethi sikabhungane nomthimkhulu. Khona. Oye, Charles. Oye, Charles. Wawuthathela khona macobo ngwa. Oye, Oye, Nkulubi. Asamukele inkulumo yendlu kaZulu eyethulwa umntwana uThulani. Phakathi kwethu umntwana enkosi umguqisi nabantu abenkosi baseSwatini nabekunene umntwana enkosi uNhlenhla yesizwe kaZwelithini kaBhekuzulu ehambisana nomnewabo uMvelo kaQedukwazi kaBhekizenzo kaMhuqa kaDinizulu amakhosi onke nezihambeli zonke nesizwe sonke samaHlubi. Ngiyanibingelela, sanibonani. Ngibingelela umengameli wekhaya lomoya nesizwe sonke samasosha esisuke ey'ndaweni zonke siphelezela inkosi yama inkosi yomoya. Kuhle amasosha, kuhle. Bhungane langalibalelwa sibili egameni lendlunkulu kaZulu siyakuhalalisela ngokuhlala kulesi sihlalo iminyaka ewu-50 engama-50 uze ubungazwe namakhosi onke aqhamuka kwezinye izizwe namakhosi aphansi kwesizwe samaHlubi onke ephelele ngiwabingelela kodwa Bhungane Nkosi yamaHlubi yodwa nje into engizokubongela ngayo ukuthi kulo 50 years wakho uwuthathe kahle ngoba waletha isibani esizweni samaHlubi ngokuthi uqoke imboni ibe umeluleki wezomoya. Ngakho-ke isizwe samaHlubi siyisizwe sesibili esikhanyiselwe ukulandela isizwe samasosha ngoba niyazi isizwe samaHlubi ukuthi uma kukhulunywa ngenkosi yomoya kukhulunywa ngani ngaso lesi sikhathi senu nangaso lesi sikhathi senkosi yenu. Angisho nje ngikhulumela phansi ukuthi njengowakwaZulu ngizizwa nginomona kancane ngoba ukuba nomeluleki wezomoya kusho imbuyiselo ne-restoration yangempela sizwe samaHlubi. Ngiyanibongela kakhulu, ngithi lo 50 years wenu ube muhle kakhulu ngoba uniphendula amakhosana ezizwe zonke ngenxa yokuthi nikhanyiselwe, niyaqonda. Uma ngikhuluma ngenkosi yomoya anukufana nezinye izizwe engahle mhlawumbe zibuyise iy'nhlonze. Niyaqonda ukuthi inkosi yomoya isho ukuthini futhi ubani esizweni samaHlubi kanye nenkosi yenyama eyinkosi yenu. Ngiyanibongela sizweni samaHlubi, ngiyathokoza. Manje-ke sithatha inkulumo yendlu yobukhosi bakwaButhelezi. Nesizwe samaHlubi oseqala isizathu sokuba ngibe lapha asikho esinye esihamba phambili, ngime lapha ngaleso sizathu. Ngakho-ke mina kube kimi ngaphakathi Nkosi yesizwe ukuba bonke ubuhlobo umntwana abe nabo ngibuqhube ngoba akusho ukuthi abantu uma sebesishiyile emhlabeni siyimndeni siyizizwe ubuhlobo buyaphela. I took it upon myself. that all the relationships and friendships that my father had, especially those that meant a lot to him, I must nurture and continue to nurture them and continue with them. Okunye kwenza uba ngime lapha sizwe samaHlubi engithobeka kakhulu ngakho kuyaye kuthiwe uma ngabe okuthandayo umuntu omthandayo nanoma ngayiphi indlela ukhuluma ngaye sonke isikhathi uyelapheka njengoba ngilapha nje ngisho ukuthi ngilapha ngobaba ongizalayo. They say when you talk about the loved one who's departed, it's a very healing process. Nalokho ngithokozele kakhulu unikezwa leli thuba loba ngikwazi uba ngithinte kancane kubaba ongizalayo okuyisizathu sokungabe lapha. Esokugcina isizathu sizwe samaHlubi Nkosi yesizwe esokuthi njengoba nami ngiyinkosi esanda kubekwa kulesi sikhundla esinzima kakhulu ukungena ezicathulweni zomuntu onjengomntwana kwaphinde angene, ngithatha lonke ithuba engilitholayo lokuthi uma ngabe kukhona lapho esingama khona singamakhosi sikhulume ngobukhosi, asilithathe lolo thuba silisebenzise ngoba ubukhosi busengcupheni enkulu yokuthi bushabalale. Ngalokho-ke Nkosi yesizwe namaHlubi, ngiyathokoza ukuba lapha namhlanje kuzojatshulelwa uBhungane uMakhulukhulu futhi abongelwe kuMvelinqangi ngokumgcina kuze kube namhlanje. Ngosuku olunje kuningi besifisa ukwethula kodwa ngizoke nginikeze ibanda ibamba semi la likwethule nezinye ezincane engizosondela enkosini uba ngizethule ngoba umntwana wasikhulisa ngalokho ukuthi awufiki ungaphethe lutho. Indlu kaButhelezi iphathele ngani amaHlubi? Shenge Soalisa angithokoze kakhulu ngibonga amazwi enkosi ekade wabeka ngisithunywa enkosini yamaHlubi ngithunywa inkosi yakwaButhelezi uba ngibeke nanti iguqa elibeka phambi kwenkosi Ndabezitha. Indlu kaButhelezi ifike nesipho esiyinkomo izo. Ngiyazi ukuthi ngesiZulu thina asikwazi ukubiza yonke into ngendlela eyiyo kodwa iguqa sisho inkomo le. Indaba ezithu. Wena kaMashikisha ongandonga sibomvu sisemachibini ubisi lumadlange lungenangwebu umsuthu ungubo zumawangwangu sinjengesa I-EFF nayo idlulise inkulumo yayo. Kuphela ukuze ngingaqedi isikhathi. Eyokuqala into engifuna ukukhuluma ngayo yiyo i-restoration yobuHlubi. Okwesibili ngifuna ukukhuluma ngelanguage yamaHlubi ukuthi nayo irestorishwe. Okwesithathu ngifuna ukukhuluma nge-unity. Siyabonga kakhulu ukuthi sibonile namhlanje sinazo zonke inkosi zikhona. Buya Ndlunkulu, buya nawe Ndlunkulu. Ndlovukazi Mzamose, buya nawe. Buya nawe. Awu siyacela silo sikhulu. Ihlale imbume yomhlaba ingazi inkosi sijike endleleni abahlatayo. Ayethi iwuphakathi. Indlu yobukhosi baseSwatini indlu kaSobhuza ifike nesipho esiphathele ngonyama kanye umdlavuza. Buya Ndlovukazi. Bayethi unophakathi wenyama ithi ngowemhlaba. Intombi zamaHlubi ihlukile ivunule esizweni sayo. Namhlanje isagidagida isho kuwe ngangezwe lamasubi ngalentaba zamangenendele udwethu kamthimkhulu lapho eduze kwamadoda asemtezi amathe kathi ungane awulingana ngese mase isilo basibusile ezulu ukulathela bamhlophe isho kwamandukuzela umnyama obesheke ezulu uhlasela abantu ebusika isiholoba esamabele omkhomazi nomkhomazana uyiflathela imbalane kwenyama amahlubo asekufanele ngoba akaze asekufanela uflathela umashiyana nkosi yamakhosi kwasefanele ngoba kwaze asekufanela intaba ethe bayibusile bathe emfezi ishuthela nhliziyo hemaso mamusha ubalekele omnyama obalo wenduna haye simkhulu wakhe ubalekile ubhakele ezalwa uMaZulu kwabayisithobo ezalwa wena uMangamu wephumphungu elesiyane elehlokohloko ebelapha kithi emxoxweni namuzi nomemezayo uba longabuzi bathuma othumela iy'nkomo ezawaphezulu wena msasa behlumi nasiyihlangidaladuna thuna siyaphakela ngaphezulu unogeni oyosulo eshisayo uma Sizocela nje nilekelele ukuhlalisa kahle amakhosi nezikhulu zengonyama. Mahlubi siyacela nje bahlalise kahle abantu abenkosi, kubanjiswane kahle amangelekele. Zonke iy'cukuthwane zengonyama namakhosi amahlubi namakhosi avakashile hlale kahle eduze kwengonyama. Bambisane makhosi amakhulu. Zokubona nje yabo la kuwena ukujaja. Kanti-ke nendlu yaseSwatini ibonise ubuciko bayo. Of what it is to be protected by God, who is the one who appointed me as the leader of this nation. Mangelengele ngingufakazi wokugcinwa uNkulunkulu njengomholi wesizwe samaHlubi. Mahlubi, it is for this reason that I have devoted my life in being faithful to this chair and shall continue until I go back to my Maker one day. Mahlubi kuyingakho lapho. Engikhethe khona ukuthembeka kuso isihlalo futhi engiyothembeka kuso kuze kube sekupheleni kwemihla yami. Mahlubi, ngabe anginalo iqiniso uma ngabe ngingakwazi ukuthi ngibonge ingonyama engasekho yakaNgwanye, ingonyama uSobhuza wesibili, owabona kukuhle ukuthi kuvuselele ubuhlobo obabukhona emandulo phakathi kwesizwe samaHlubi namaSwazi, wasilethela umntanenkosi oweza kuso lesizwe ukuzovusa indlu yomntanenkosi uMzamose. Mahlubi, it would be unjust for me not to appreciate His Majesty King Sobhuza the Late for the gift of our Queen, which is Indlovukazi Umzamose, who has built our nation. Siyabonga gogo wesizwe samaHlubi, umntanenkosi Phumaphi, ngokuyimukela into esingathi phecelezi i-deployment yengwenyama uSobhuza wesibili, noma inkonzo yayingekho lula. Your Royal Highness, thank you for accepting the deployment by His Majesty King Sobhuza to marry into the Hlubi Kingdom, though the journey has not been easy. Mahlubi, I must elaborate on what it means to be deployed by a king. Mahlubi, kuzomele ngichaze ukuthi kusho ukuthini ukujutshwa ongangezwe lakhe. It is not an easy task, for if you fail at your deployment, that failure is not only a personal failure, but it becomes a failed mission for both nations. Lokhu kuchaza ukuthi, Mahlubi, akusiwona umsebenzi olula, ngoba ukwehluleka kwakho ujutshwe inkosi akusho ukwehluleka kwakho kodwa kwesizwe sonke sikuthumile nenkosi ophume ngegama layo. Bekuphume ngisho ezinedolo, omncane omdala, beyothamela umgubho wesizwe samaHlubi. Namakhosi abuya kwezinye izizwe, kanti-ke nezicukuthwane bezikhona bezihamba phambili. Nesizwe sonkana besiphumile, lwagoqwa-ke uhlelo.